kunalolu daba lolu lalosiswa lapha eMaritzburg obulewe indoda yakhe kabuhlungu lento yamgwaza amabele nasesithweni sakhe sangasese yamgqibela endlini. Uyabona ukuthi indoda ibine enga emangalisayo yenza lento ibhlungu lento bafowethu, and ibhlungu ngakhuluma nje okuningi usasekudini ungakakuboni lento. Abanye bethu sebekubonile bakhona ukudlula abanye ba survivor. Lo siso seMaritzburg ithi lento wondlisele ndoda ingane engayizali for 5 years. Sikutholile ke indoda utho commentayo lapha nomunye umfowethu mina ingane yakithi mayithandana nomuntu senze kanje ngayitshela nje ukuthi abahlukane ukuthatha lula nje. Yeba mfowethu ayikho into ebuhlungu njengokuthi wazi ukuthi ingane ngeyakho iminyaka kungesiye yakho kodwa wesifazana azi kahle ukuthi akusiyo eyakho. Uyitholele wena sewenze yonke into wayenza amantombazane nohulumeni. Ngithi mina uhulumeni wethu uma engabeka umthetho othi uma sewondlisa indoda ingane engayizali uyifihlelile ukuthi akusiye yayo, akube icala kwazi ukuthi intombazane izogwetshwa iminyaka ukuthi iphinde ihlawule. Ngeke niphinde nife amantombazane nibulayo ngesihluko esinje. Uma kungabekwa nje umthetho akuyayivuma lenkunzi yaseMelika uTrump. Uyazi uTrump utheni? Ubonile ukuthi abantu besifazane sebenza ibhizinisi ukudivorce. Vela divorce indoda afuna 50%. Wathi mawuyiphumela ungwesifazane uphuma emshadweni awuphumi nalotho, hamba nezigeti zakho namaqhoks akho nefiga yakho mayingakapheli. Ungathathi into zendoda, indoda isayi nokwayo mayiqhubeka nempilo iqhubeke. uTrump ngiyamsalutha. Ungathi neSouth Africa le ecorrupt engcole kanje expire ingabonela lokho kuTrump, not konke kukaTrump kodwa kuloko ibonela. Lento yenzeka eMaritzburg bafowethu ibhlungu bantu besifazane. Bantu besifazane ake nani phela nifunde bakithi senife kabuhlungu kubhlungu ngithi asithandi manibulawa kanje because aninawo namandla ukuyidefend. Musani ukwenza izinto ezizonyanyisa amadoda. Umondlisa kanjani umuntu ingane ongeyona yakhe iminyaka? Uzumtsheni yazalwa ibirthday kaboy noma ibirthday kaboy kagirl wazi kahle ukuthi akayizali. Ayikho into esidina njengebirthday ngoba yenzeka yonke iminyaka. Thina nje siba nawo amabirthday ukubona ingane, sibona ingane zethu ibirthday nje kithina vele kuyigama njoba uthenga ikheke lingadliwa uwe. Uthenga anenhlanhla kamadoda ke athi mayizalwa mhlawumbe nabafazi bawaphe ama gift. Mina bekuyimi nje ngithenga ama gift. Angiyeke lapho ngiqonde kulokho. Ibhlungu lento eyenzakalayo. Bayafa abantu besifazane. Uhulumeni nje mayenithanda abantu besifazane enithanda ngempela. Uzoyenza lento abeka umthetho ukuthi uma wondlisa indoda ingane ongeyona yayo gwetshwa. Uphinde uhlawule yonke leminyaka. Ungenani ukusho endodeni manithandana ngoba ngiyakholelwa mina ukuthi manithandana indoda mayithole mhlawumbe unayo ingane encane khona engakwenza. Yazi nje ukuthi ingane hey bantu besifazane kahleni bafowethu nizofa. Indoda yohamba yospenda lo 30 years noma lo 25 years noma lo 15 years sikubulele. Ayikho indoda ezovuma ukondliswa ingane yenzwa amabhede engane engayizali ifihlelwe. Ngoba linesihluku bantu besifazane. Kade ngibuka nje lapha einkundleni. Ngabuka omunye wesifazane wagana nengane. Mayifika lapha indoda kwasho ukuthi indoda iyaphila. Umuntu mamthanda uthanda nakho konke kwakhe ngokujwayelekile. Wayifundisa indoda ingane, yayifundisa indoda ingane, mayise graduate sekulanda ubaba wengane uya kwi graduation. Lo shade naye la ekhaya akatshelwa ngisho idate. Enze njani bantu besifazane nizofa. Why bekufanele bewuvuma ukuthi lo baba afundise lengane? Hayi. Akekho nami ngeke ngivume lokho. Ngoba nje ngicizezela mina ukuthi izinto esingezami ezingamandla ami I can die for it. Whether umthetho obona umthetho oyibona kudala umthetho kohlwana. Umthetho ubona kudala.
bona kudala bazikhona nje intimidator khuluma kanje sizokubopha kuyekwe nina besifazane enondlisa amadoda izingane angayizali nazi kahle uhlulwa yini kuba fair uyitshela indoda yakho ukuthi nginengane noma ngihlangane nawe sengikhulelwe indoda yazi yokuthandela khona lokho nje ukuthi ube honest kuyona ngifuna ukwenza esinye isibonelo ningixolele bayazi abaye nje bakithi kuno anti wami angazi ngesikhathi seCovid esamngcwabayo ogane kwenye indawo wagana nje nezingane zakhe indoda yamukela uyazi wayikhulisa lezi ngane wayikhulisa sasile nobaba omncane ukuyongcwaba nomndeni wasekhaya seyikhulile nje ingane engomzala bethu zikhulile uyazi lezi ngane njengamanje seziyatoha uyazi lezi ngane ayizalwa uye umkhwenyana kodwa ngoba uanti wafika wabafe wakhombisa uthanda ingane zakhe wathanda indoda yakhe wa-introduce ingane zakhe indoda yayithanda ingane zakhe lezi ngane ngifuna ukutshela iqiniso ayifuni ngalo baba wazo ayikhulumi ngalezo lono oyizala lo baba wazo nje ihlezi naye njengoba uanti ewashona nje wayishana ayifuni ngaye kwalo baba omncane bekhuluma befuna ukuyi-understandisa ukuthi njengoba afika nazo lapha ikhaya kubo ikwamalume ayifuni ngalo baba wazo ayifuni ngempela zizofa naye akayizali biologically because uanti wethu lo waba fair endodeni yakhe noma engasekho emhlabeni lezi ngane inamathele kulo baba akazenzanga lutho ayikho into azenza yona because uanti ube fair wathi mayifika nengane ongadimandwa introduce lezi ngane indoda yayimukela indoda yayifaka kuyingane engayiza iyenzeka lento ukuthi mawuthembekile wathembeka endodeni hayi ukudimanda njoba nikhuluma apha enkundleni zokuxhumana mawuthanda mina uzothanda nengane yami that's rubbish it's nonsense ngithanda wena mina kodwa izenzo zakho kwenza umukele umndeni wami umukele mina uunderstand isimo sami kuyokwenza ngazi ukuthi nawe unengane noma unengane hayi mawuthanda mina uthanda hayi umbhedo lonto le nikhuliswa imfundo nawe expire eshibhile umuntu akakhulumi kanjalo lento yenzeke eMaritzburg imbi bafowethu futhi isazoqhubeka yenzeke umondliselana umuntu ingane angayizali uhlulwa yini ukutshena umuntu mambona uyakuthanda umtshene ukuthi lengane eyakwabani kanje a decide ukuthi wenze njani why wondlisa ingane wondlisa umuntu ingane angayizali niyabona ukuthi igazi lokujombile eSouth Africa sizojomba igazi eSouth Africa KZN sizojomba igazi lokhu igazi lijombile uyabona futhi maye kubulale nje ngesibhamba kithi usuke kubulele kangcono umuntu okubulala ngesibhamba umuntu wenza isihluko esinjena niyazi ukuthi kahle kahle ibhlungu lento umuntu nje wena oqoqwa uqotshelwe elokhuzaneni ogqokweni ungeze ukudliwa uhlulwa yini ukuvuma ukuthi akuyona ingane umondliselana umuntu ingane angayizali uzumtshela ama birthday umtshela ukuthi trip yaphuma esikoleni endaweni ethi akhokhele ingane angesiye ya lo muntu hayi bafowethu niyenzelana into ebhlungu kangaka buka nje lo sisilapha eMaritzburg ngiyipostile lento le lo daba lolo ngathi futhi ngaphawula lapha ngathi kuzothiwa amadoda izinja kodwa ke sikhulumela iqiniso kuloko asithandi amantombazana abulawa asifuni nje kufa abantu kodwa yini mantombazane nizoba iqili futhi wazi kahle abama uyintombazana uphila wazi kahle ukuthi umithephi akwazi ukudida wazi kahle ukuthi umithephi noma ngaze kuhlangana abafana abawu5 kuleyo ndawo eyodwa kodwa wazi kahle wena ukuthi sihlale kubani hambisa ingane kubo wayo uma usuthandana nalokho ungahlukaneki ningane umtshene ukuthi lengane akusiye yakhe ngeke nife uhulumeni nje manje engalungisa umthetho ayifake lento ibe umthetho kuzophela ukufa kosisi bethu ngesihluko esinje ngoba kwamina nje ngeke nami ngivume ukondla ingane engithi ngeyami ngesiye yami ku right ngibe ngasi bakhona amadoda ayisupporta ingane angayizali because athanda umama basi kukhona lokho why ungifihlela yakho kune farewell kune trip wazi kahle lengane ayiza ucabanga le ndoda mayisitholile ke ungakayisebenzi ngoba nibaseni wasebenza ungakayisebenzi kuzoba right bafowethu ake silungisini amathuna agcwele manje nendawo yokungcwaba ayisekho manje ayisekho indawo yokungcwaba yonke indawo igcwele amathuna ake sigweme lokho ungagwemeka kusehleleke kuyingozi akekho umuntu ongavuma nje kalula kangaka hayi
ukusho nje ukuthi uzoboshwa phela. Uyazi umuntu uma ukucasuka abafowethu ngifuna ukuntshena abantu besifazane na wonke nje umuntu ucasuka kunezinga khamba kuthi kukhona la kufike ngalawuleki khona uxake kulomuntu ushintshe kanjani wazobulala umuntu ukucasuka nje kunezigaba kukhona ukucasuka kokuvala amehlo ucabange lethi sewenzile umonakalo ngenxa yokucasuka kufanele abantu besifazane babe nakho lokuthi uyacasuka bakukhuze uze ukuthi akuyehla ucasuke uze ukuthi hayi control ucasuke bathi abanye ayidinga counseling kukhona ukucasuka emangwazange ucasuke ngalokho kukhona ukucasuka kokugcina okuluma ikhanda kuluma yonke indawo nje esithele kuwe ilume uze uthi uyalunywa noma ungayenwaya izokuphela ungakakufezi lokho asiqoqeni bafowethu asinasidinga idumbe ephumayo asibo